Izikhukhula ezagasela esifundazweni ngoNtulikazi zashiya omkhulu umonakalo. Isifunda saseThekwini enye yezindawo ezakhahlamezeka kakhulu. Zilinganiselwa ke emakhulwini ayisithupha izikole ezathinteka kulokhu. Ibhuloho eliseduze kwalesikole laguguleka. Abafundi ezikoleni ezingamashumi ayisithupha bathole usizo lwezimpahla zokufunda nemfaniswano yesikole. Ngibonge ngokuthi ngikwazile ukuthi nami ngibe ngomunye wabahlumuliwe abathe baphiwa lezi zipho lezi kanjena la esikoleni. Izigidi zamarandi ezinhlanu eziqhamuka enhlanganweni iGlobal Fund ezikhishiwe ukusiza abafundi abathintekayo. We want to keep our children in school based on the protective effect of school, especially for girl children. When they are out of school, they are very vulnerable. Umnyango weMfundo eyisisisekelo esifundazweni uthi uyaqhubeka umsebenzi wokulungiswa kwesikole. Akakwazi uhulumeni yedwa ukuthi sibhekene nalomonakalo ongaka lapho kufuna kufakwa ama bridge kulungisa imigwaqo kwakhiwa izindlu phinde kuthengwa nama uniform weingane. Abafundi abalahlekelwa isihlobo bazophinde bathole usizo lokubeluleka ngokwengqondo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC eNanda.